Into engiphatha kabi njengokuthola ucingo labantu othola ukuthi ubudlelwano babo sebuyaphela noma sebubhidlikile ngesimo sokuthi kunezinto abathi mangale nkathi zenzeka beganana bangayiqaphela nomndeni nje uwonkana angazi ukuthi usuke wenze njani noma mhlambe usuke wenza ngezinhloso ezithile. Abantu abagananayo abayidli inkomo yomqhoyiso bakithi, ingakho imigcaco eminye izophela. Angithi abanye baze beyi-ede inkomo ibe yimbili noma ibe ntathu uma ngabe kuwusuku lomgcaco. Abantu abagananayo abayidla, angive ngiphatheke kabi lezi nsuku lekhole engiyitholile. Bayidla konke ney'ngane zabo, uthole ukuthi iy'ngane zezinto ey'rong ekhaya kade zadla. Yingakho kuthiwa ingane nayo ubona umgcaco wani nakusuke kubalekela into ey'kanjalo ngoba o-anti abanomona abagangela emndenini bayayikhona ukuyibiza ekhosombeni bethi mi wena dlana nale qatha. Ingazi kuthiwa ingane isencane, ingane ikhulu idungelwe umqondo yenza into ey'phambene kuthiwa le ngane ayive right kabi isazelwe njalo asazi kwashintshaphi. Ingane yadla inyama yomqhoyiso yokuvusa unina wayo kubo kwakhe. Sisazokhuluma ngenkomo yomqhoyiso bafowethu, kuzoba negaba namaphathi ayidliwa abanini bomcimbi okuwunkosikazi kanye nendoda. Yingakho kubo kwamkhwenyana kubo kwamakoti kukhona inyama esukayo lapho kuthiwe kamkhwenyana umkhono ohamba nenqini osuke lokhu uzwe ngesithebe, osuke ufakwe isithebe, osuke umbozwe ngesithebe, ozolethwa ziy'ntombi kunye notshwala besiZulu ngaphambi kokuba kube udwendwe ngakusasa. Kufike iy'ntombi ziyilethile ngoba umkhwenyana mese kuwela inkomo yomqhoyiso azovusa ngawo umkakhe akumele ayidle. Ingakho kuba khona inkomo eqhamuka ngala, le nyama eqhamuka ngala esuke ize kuyena ngoba kufuneka umkhwenyana ayidle bese kuba nelokhuzana nensonyama kamakoti kuzoba umphako wakhe ukuze mese efike lapha emzini naye kube khona into ayidlayo esuke ekhaya lakhe lakubo. Bafowethu, abantu abagananayo abayidli inyama yomqhoyiso. Ngiphinde-ke ngidlulise okukhulu ukubonga, angani noma ngizosho kahleni lapha emzini wakambatha eGoli eSpreadview, ngicathi ngani noma ngisho kahleni kade Nkosi yami bengibizile. Ngiyajabula kakhulu uma ngabe ngibona ngisho abantu abasemalokishini beqhoyisana kwenzeka ngesintu. Bafowethu, since ngiqalile ukuhambela imizi yabantu abagananayo bengicela ukuthi mfowethu sicela ukuthi ube khona uzosiqaphelisa ukuhamba kahle ngendlelani. Akukho la ngisengathola khona inkinga yengcindezi, mhlawumbe umndeni awusayifuni indaba mhlawumbe yokuthi ngifake umbono. Uma ngifika lapho ngifike ngamukelwe kamnandi, ngethule kamnandi. Nangu umfoko angema usuke endaweni ewukuthi kusukela yabo nje naseMsinga last week kade ngiseMsinga ngafike ngathulwa kamnandi. Ngisho bengafika abanye baziy'hlobo zakhona uthole hlasimpe bazokwenza umkhuba bona abakwazi ukuwusika kuwumthetho, yabona. Kodwa kuba khona indlela yokuthi kuthiwa no, yekani nangu umfoko ngoba simlandele nje uyazi uzokusho uyikhona khona. So akukho la sokangibandlula khona umndeni, yonke le mndeni engisayihambelile bese ngiphinda ngisho ukuthi cha baba Mbatha, ngiyafisa ukuthi yonke into sengaluthi ngihamba kahle lapha eGoli eSpreadview, mhlawumbe umndeni wakho uzoyibona le lokhuzana le video. Ngicela ukuthi yonke nibe lenhlalo kahle nomkakho uMazwide. Ngibonge kakhulu bafowethu ukunikeza ithuba nokuthi ngiyibona kwezinye iy'ndawo mhlawumbe ukuthi into engikhuluma ngayo into ngempela esuke sikwazi ukuthi sizoyenza practical noma mhlawumbe iyenza ibonakala. Asifani thina nabantu ukuthi bazokhuluma ngento angeke bekhona ukuthi mase kuthiwa woza kuyenze leyo nto bese beyayenza. Ngivula izandla bafowethu, abantu bengaze benza into ephambene emzini mase beganana, because abanye imindeni ayinalo ulwazi, abanye ukona ngamabomu, abanye imindeni ayinalo ulwazi. Uma kuwukuthi abantu umuntu uzohlela umgcaco wesintu, one akazama uthola ihubo lasekhaya, two akangixhume uma ngabe ikhona indlela. Angiyena nomuntu othiwa mhlawumbe ubiza iy'ndodla zey'mali, cha. Kuyaxoxisana nje, kuyaphiliswana. Yonke le mndeni esinginikeza ithuba ngiyabonga kakhulu. Ngiphinde ngisho ukuthi bafowethu ngiyatholakala. Uma ngabe ungidinga uyangi-DM ku-Facebook, ngiyayiphosta laphana inamba ngisho ukuthi uma ngabe mhlawumbe uyangidinga ungidinga into ebalulekile esekhaya, asihloli, cha. Thina siluleka ngokwesintu, siluleka ngento esiyaziyo ukuthi ukuphila iwumthombo wokhokho, iyinto ukuphila ngisho nasejuleni kubona. Ingakho nje ngeke ngithi mina ayikho i-divorce esintwini, ayikho i-divorce esintwini. Kodwa uma ngabe usuqhoyisiwe wachelwa ngenyongo, usungwa lapho ngokusemthethweni. Yonke into esiyobiyenzeka lelo khaya usuyingane yakhona ngoba nangaphandle incwadi izobhala ukuthi mhlawumbe izobhala ukuthi Mamthethwa Ngema, kusho ukuthi isibongo sakho sesifana negama Mamthethwa Ngema. Makufika iy'memo zey'ncwadi nje sho ukuthi umthethwa lo kade ubizwa ngawo noma uyisibongo sakho usakhula usufana negama uma usuganele kwaNgema. Ibalulekile kakhulu bafethu lento engiyenza, ngivula izandla. Umhlaba ngizowuhambela wonke, siyaxoxisana.
Uma ngabe kodwa ufisa ukuthi into zakho ingaphambani ngaphandle emaniveni nolwazi ningabantu abaziyo ukuthi okay ikuphi okubalekele emaganana ikuphi kulabo abangenalo ulwazi abangenawo abantu abadala abazintandane ngikhona bafethu siyaxoxisana sikhone uhlele nendlela ukuthi mhlawumbe kufika kanjani lapho ngoba cha phela amandla ezimoto akabikho kusekuningi okusambe kulungiseka sekuthenini ke ingane zakwethu uma ungidinga uyangithola ngiyabonga nje kumndeni wakashandu okade uqholisana lapha noma usina eSpiritful lapha eGoli ngithi nje konke kuhambe kahle uNkulunkulu ababusise emgcagcweni wawesintu unkosikazi athole ihlobo unani lengane ayidingayo umkhwenyana konke nelast week lapha esiphuma khona kaMajola nakhona sifisa kona inhlalo kahle kubebambisane yonke into ibe nje bafowethu la siphuma khona ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu namathonga inyanya zenze okufanele zikwenze nezalukazi kuleyo mizi ayiqhoyisiwe zikwazi ukuthi umakoti zimengame zihlale kuyena zithi thaqa lapha hamba khona zikwazi ukuthi zingasuki kuyena bese ningawakhumuli kamakhosikazi emidwabo ukuze kube ukuthi ambatha ngokuphelele ngokugcwele ngoba izalukazi azinjalo ukuze bengezi ukudlala abafana abancane befuna ukumbatha nawo ngoba abafana banamhlanje laba bahamba ngezimoto abazwile abamsaba unkosikazi womuntu umfaka isidwaba lesi sincane sangaphansi sembuzi ukuze sizokwazi ukumvikela semkhusela umkakho ningamkhumuli ngoba namhla edlule yakwelamathongo ngeke azamukele ke lokhokho uma lo sidwaba wamkhumula ngeke uyenzeke umcimbi wenkomo uthi isidwaba sakhe alakhe ke izwe lamthana ekho into enjabe ukuthi abantu babengibona bethi mfowethu ususakhile konke sebengikufuna bengikuthola kwivideo yakho kuyangithokozisa kakhulu mina ukubona abantu bejabula kangaka uma bengibona ngithi nje imiza yakhe iye phambili ngivulile izandla akukho la ngeke ngize ngifike khona uma ningenalo ulwazi ningaze nona izinto ngoba lento ibucayi ngidingeni nizongithola ngi-DM no Facebook lapho ungithola inkosi embona mfoka ngeme uzoyithola inamba kwazi ukuthi sixhume usifonele sithole ukuthi okay mfowethu uganwa nini ufisa ngibe khona sokwazi ukuthi silungisane lapha nalapha asile uzolawula sizobe kuyikhona khona ukuthi lokhu kumele kwenzeka kanje kuyaphoqa lokhu ayakuphoqa ngiyabonga ethuba